Ubushana. Meets Lindani Mthetho Ubushana, aka Besi Ubushana. Ulandela umthetho ubushana thobe kuyinkunzi malanga ubushana ngapha koMandeni Sithebe kulezo ndawo ubushana. Age of 22 ubushana kodwa kuthobe kungeplagi bebhutshwa ubushana chimana ko 89% kaplagi ubushana. Egcoba amafutha ngengelezi umfana ubushana uphuncuka bemphethe ubushana azayihasha umfana athi I'm the untouchable ubushana. Ubushana inkunzi malanga lekuthiwa umphakathi buhlalise libhojozane ngesinqe sodwa ubushana. Esaba ngisho lokubiza igama lakhe umfana ubushana ngoba kuthiwa kuzoba nebhadi aqhamuka umfana. Ubushana bese shaya edume ngazo ubushana. Ubushana kuthiwa le ubushana ibicapsize yonke into emphakathini ubushana. Yena nezakhe ubushana bebengena ngebhuze emjondolo ubushana chitheke igigi kuhayize sale wasaka makhelwane. Sithi awuyeni kodwa lo mfana kaMthetho Nkosi yami ngoba usefikile. Sholonto ubushana ishinqibhobho ishindolontshi thobe kuyinkunzi malanga le ubushana D Alpha in the face of danger lebona isikho ubushana adlove wachamvimbo ubushana iphula ikhanda le ngesigwagwagwa ubushana. Kashona ngebhadi ubushana bekukhona phambene nazo ubushana. Ubushana kwasho ukuthi ubushana kudala ifuna ukumsikelela ubushana wathi bye bye uyayibhida ubushana ushaya dume ngazo ukuphuncuka bemphethe kwasho ukuthi zimncikile lezi ubushana zimbeka into encane zimhlela imbashalala ubushana. Sholonto kuyena ubushana yashinqa ibhobho yashindolontshi uBhesi phula ikhanda kwaphela kanjalo ngotsutsu ubushana. But crime doesn't pay ubushana akukho ukubambisana ezweni isazo sholonto ubushana.